emayikheni. Yazibonela. Awumthinte. Okusha balaleli ukuthi mina ngikhulele ezinyaweni. Umama ingethela ngabantwana ubona sakhula sinezibazi siphile kakhulu ezinyaweni zikamama zikababa sifela ubala siphinde sifela umama. Igumbi elingavulwa elebele esaliyekisa sizeke kukhishwa izinsizwa kuthiwa azimbheke. Sigcwele izifumbu emhlane simthwele ngeqoma yize ahluleka uqobo. Ngabe ke sengivukwa umona. Ubona abanye bekhula begoniwe thina sashiwa singenze lutho singonile. Sengihlala ngigobile ngithindisa nombala ohlaza osuvunulise inyama. Inyongo ichithekele enyameni ngibulawa yilento esesifubeni. Imibala ayaziwa yavelaphi. Ongenzeka ubumnyama busemehlweni akho zinuka amakhwapha. Zivunulise ngombala ohlaza inyongo ichithekele enyameni ngibulawa yilento esesifubeni. Esimweni sokuvukwa umoya ngivithwa umona. Umonakalo ukabalele ezinzwaneni lapho ngidlula ngejubane ezindaweni zabajabule. Uthi kusesifubeni lana shono isifuba ngisidabule. Kudlula inkomo nje ukuthi angiyidubule. Ingadla kanjani amadlelo amangaka iyodwa ngibe isahlulwa isifundo esisodwa. Sizodwa lenyama esivunule ngombala ohlaza. Inyongo ichisekele enyameni ubulawa yilento esesifubeni. Yana eqaqeni ufunde iphunga ungangalizwa ngisho liphuma kuwe emlonyeni kusemhlabeni. Isoka elingenasici liphilela ovalweni. Okwakobani uphilela esicabheni usaba ngasengena owenza kangcono kunawe empilweni. Kube sekukufa kwakho emoyeni kusemhlabeni. Siphila nje sigcwele ematiyeni sibondaba mlonyeni. Kalomyeni amtholile untshontshiwe. Kunothize osifisela ubuwena ubuyena kuvulule ngombala ohlaza. Inyongo ichithekele enyameni niphila kanjani ebumnyameni. Umoya kawuselanga ukuzobanga lapha enyameni kusesitshalweni. Ukhula ngamandla mawuvumanga ukuba namanga. Namanga eyicindezela impilo yomuntu ubheka ulahlekelwe ubuntu uyakhwehlela. Amathe abuyela kafuba umethe umoya owawufanele ukukhwehlela. Musa ukuvumela nomona musa ukuvulela. Mawangena uvulele uhambe mawukuncenga ungawuvumeli ukubambe ngoba uyokusulela. Uyobona usuphila ngokusukelwa uhlulwa ukubheka. Nebhodo laziwa wophakathi nokupheka. Yana eqaqeni ufunde iphunga ungengelizwe ngisho liphuma kuwe emlonyeni. Imibala ayaziwa yavelaphi. Ongenzeka ubumnyama kusemehlweni akho zinuka amakhwapha. Zivunulise ngombala ohlaza inyongo ichithekele enyameni ubulawa yilento esesifubeni. Hayi, Samphinde umshayele kule zandla bafethu umshayele kule ihlombe lithi ngasizulu esinosile. Esile. Yasizwe ngomoto. Ngiyakhala kodwa bafethu la enkonzweni kakhulu asikele.